Sanamukela KHANYISANI TV, igama lami ngumkhulukazi Mulo. Mawumusha i-channel siyacela subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Nganzethola namhlanje ngifuna ukuzokhuluma kancane ngesimo sesithunywa. Le igama lesithunywa lichaza ukuthini? Lichaza ukuthi messenger, umuntu ophathiswe umyalezo noma umuntu oze nomyalezo. Manje makuthiwa messenger, hhayi sonke isikhathi isithunywa ezoba naso kube isithunywa esasikhuleka. Cha, hhayi sonke isikhathi kube isithunywa esasikhuleka. Ungaba nesithunywa kwalo muntu mhlawumbe uthi newe isinguni ewumngoma. Yebo yena ukukhuleka mhlawumbe kancane kodwa i-core foundation yakhe kwakuwumngoma. Naw ukumthola omunye umuntu methiwa unesithunywa acabanga ukuthi isithunywa sihlukene nedlozi. Okokuqala isithunywa ngeke sikwazi ukuthi sibe khona kuwena idlozi lingekho. Isithunywa siyini? Yidlozi elibhekene nawe kodwa elihlambulukile. Yindaba ngesihlambulukile. Khona into engayithandi enzakalayo la. Khona igama le-term ethiwa ngiyohlambulula isithunywa. Isithunywa uhlambulula kanjani? Ngoba umuntu othunyiwe nomuntu osebenza ngesimo sesonto somkhuleko isikhathi esiningi uhamba nomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyadilika phezu komuntu. Udika kanjani-ke umoya oyingcwele uthi ugezwe? Ngoba kuye kwenzeke uma unesithunywa ukube nedlozi. Manje nalelo dlozi alilodwa kube lilodwa kuyilona izosebenza ngqo kodwa uhamba namanye amadlozi aphathi kuwena. Ngoba masifika isithunywa kuwena sibone sikhona omkhulu, ogogo, okhulukhulwane abamadlozi bephatha imithi emibi, bephatha imithi yokulwa nemithi yokulapha yokuphilisa. Mhlambe bangcolile ngenxa yalokho. Asondelani nalabantu abasegazini lakho. Uthole ukuthi uyaya emanzini, uyaya entabeni, uyaya olwandle. Uthengile lejazi alithenge kodwa sibhoboki. Ingoba abahlanganisiwe nedlozi eliphakathi kuwena. Angeke ngenze ngokwami nje. Esami isithunywa nedlozi ngathi ngihlanganisile. Uhlanganisa ngani? Ngegobongo. Liphi lona? Igobongo lesithunywa eliyisimo sempande. Likhona igobongo lesithunywa eliyisimo sesonto eliba neyiwasho. Leli gobongo lempande lezani lihlambulula idlozi libanga ukuthi isithunywa likwazi ukusondelana nedlozi. Bakwazi babambisane phezu kwempilo yakho. Ngokwami nje ugogo wefika kumina eyisithunywa kodwa ugogo wami efike egqoka ingwe. Njalo akaze afike egqoka ijazi lamasonto, cha. Amabhayi engwe. Wethanda ukukhuleka. Kodwa umkhulu ngathi ngibadlela igobongo. Umkhulu naye ufike egqoka into ezifana nogogo. Ngaphambilini umkhulu beziveza njengonomzane ehamba phansi. Eziveza egqoke ngezinye iy'ndlela. Ngathi ngibadlelile igobongo ngabona sebehamba bambili. Sebehambisana beyongena emfuleni, behambisana futhi bephuma beza kumina. Akasafiki yedwa. Cha, sebebambisene. Idlozi lihlale linento efuna ukunika yona. Isithunywa khona umsebenzi esizowuqeda noma sizokubhasopa sokugada. Asikho isithunywa esingazi ukuzogada inganyalo. Ngiyangizwa into engiyishoyo. Isithunywa asihlanjululwa ngoba isikhathi esiningi umuntu oyekhuleka kodwa ohamba nomoya oyingcwele noma osehlambulukile uzomgezelani futhi. Number 2, isithunywa asiphakamiswa. Uma walifunda iBhayibheli, uJesu wathatha uJohn the Baptist wamfaka emanzini emfuleni. Kwadilika ilizwi lathi lena indodana yami. Ngoba umoya oyingcwele uyadilika phezu komuntu. Ngiyangizwa awukhuphulwa. Leli gama lithi ukukhuphula liyinkinga ngoba usuke wehliswe yini. Okwesibili nganzethongo. Uma unesithunywa ungalinge uthi uzobheka isithunywa kuphela ungalinaki idlozi ngoba kuye kwenzeke kube nesithunywa esihamba phambili. Kodwa isithunywa sakho sasikhuleka siphatha nempande.
kuwumuntu mebambe impande eyikhulekela ikwazi ukumphilisa omunye umuntu, hhayi ngoba uyisangoma. Manje uma unesithunywa uzofuna uphathe iBhayibheli kuphela, ufuna ukuya emanzini kuphela, ufuna amakhandlela kuphela. Yingakho sisithola abantu abaningi abahlolela abantu babanike iwasho izinto ezingalungi, ingoba leso sithunywa uthole mhlawumbe sasisebenza nangey'mpande, kodwa anifuni ukuthinta imithi, anifuni ukufunda ukuthi imuphi umuthi ofanele usebenzise. Ufuna ukwazi ngabantu izinto zesintu, 081 30 41 98. Mathonga amahle.